Angithakathi umakhelwane wami othakathayo. Hey, angithakathi umalume wami othakathayo. Angithakathi umuntu kamastendi wami othakathayo. Angithakathi usibari kaBhebe othakathayo. Bakithi, angithakathi usibali wami othakathayo. Oya plus man, angithakathi ngidlela insangu nje. Angithakathi indoda yami ethakathayo. Hayi bakwethu, angithakathi nani niyangibona nje. Usibari wami othakathayo. Eh cha nami angithakathi umakhelwane wami othakathayo. Hayi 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 Sotobe. Yini manje? Hayi hayi. Uyayona ke manje le challenge. Ngiyone ngani manje? Lo muntu osuke sekugcineni uyena osekhulunywa ngawo. Wena mawuqhamuka la kufanele ukhombe ngemuva, kufanele ufike ukuthi umina othakathayo. Hawu ngithi ngiyathakatha mina. Cha phela uyi-challenge Sotobe iyakududa njengoba usekugcineni nje khomba ukuthi shuthi wena. Oh le challenge le niyiplane ngamabomu. Niyiplane ngami le challenge. Cha, it's not about you, it's about the challenge Sotobe. Oh, usufana nesingisi usuhamba ngempakamo. Selokhu wahlala kulesi sihlalo wena uyangiphakamela nje. Unempakamo engayazi. Lutho Sotobe. Hayi uthi ngikudilize kuleyo mpakamo. Oh. Ande ngiyaphupha. Manje malume uma uphupha unjena usuzelani ngempela? Oh. Yini pho manje amanzi akhala ngendlela ehlukile etoilet? Awuflashanga yini? Malume, uyalazi nje ukuthi le toilet lakho aliflasheki. Ah eh, la flasheka itoilet hamba uflash. Nawo lo mkhuba ongaflash, hamba uflash. Maye! We! Waze wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Uthola ukuthi umumbe ngale ndlela yokuthi abantu bonke bayakujaja bayakusiza. Lapho uthola ukuthi wena Ah, uthanda wa wa wa. Hlula ujova mfowethu. Bafo. Ya ya ya, hamba kahle. Hey, yazi bafo ngikukhonze impela kodwa ubube nabo ubudomana. Ah, mfowethu. Usho ukuthini ukuthi kuhamba kahle ungazi kahle ngihleli ku wheelchair. Awubuzi ngane ngcono ukuthi kuqhubeka kahle ngoba uyazi ngiyaqhutshwa mina ngihambe. Abafowethu kusho ukuthi kushelela ulimi mfowethu. Nxese ndoda yakithi mfowethu. Bafo into engifuna ukuyibuza la bafo uthembekile akwamboni. Awuhambile lo ekuseni la ethi uyoxukuza eclinic. Oh, sho ukuthi uthembekile. Mayoxukuza nengqondo ibingasathatha kahle. Into ayenze la ushiya ama-G-string akhe la phezu kwetafula. Ama-G-string phezu kwetafula? Le nto engikutshela yona bafo iyona uwenze nje kanjalo nje bafo. Ayi yabona. Kodwa nawe bafo hey, awukhohlwe indaba yathembekile. Ya. Njobe ehambile nje ku right impela. Bafo ngine visitor namhlanje. Une visitor? Yabona bafo. Ngivuke ngomacekeceke wemama u fresh freshest. Hayi bo suka nini yeka. Bafo usho ukuthi usunentombi? Bafo ukuhlala kwe wheelchair is not a disability entombini. Hayi ke mfowethu yazini ngiyakubongela mfowethu uma ukuthi usuze wavuka awu ke hayi ke hayi ke ziyakhala ke mfowethu. Iyodwa ke ifavor nje engifuna ukuyicela bafo. Khuluma nami bafo ngilalele ya. Ukuthi malifika la imama. Ya. Ngizocela nje bafo uthathe ispeaker sakho lesa ngithi sisakhala. Hawu sakhala kahle ngagcina sikhala ya siyakhala. Uthathe ispeaker sakho ucashe naso ngale ekhoneni. Ngifuna imama nje maliqhamuka lisondela. Uvana udlala ingoma eromantic. Uyabona ke bafo ngizovele ngibe nje uDJ Insele khululeka ngizokwenzela njengoba usho nje khululeka. Phela bafo ngoba ngifuna imama litshela ukuthi ukufika kwalo kuqondana nokuthi kudlala ingoma eromantic kube into emnandi nje lithi lisondela ibisha ingoma ibisha ingoma lezi ezipholile bafo ezislow jam saphesheya. Ungisizeke bafo kwece ya. Awu bafo uyangazi mina ngikwecisa. Yimi nje lo. Bafo. Kodwa Sanibonani ma TikToker, mina lo Sotobe the Vobe. Kancane nje malume. Usotobe the vlogger. Yezwa yezwa Sotobe. Sotobe the vlogger. Ngoba uyi-vlogger hayi uvobe. Vlogger. Sanibonani ke ma TikTok uSotobe the vlogger lo kushuthi ke namhlanje ke zolitshengisa nje u day 1 ukuthi impilo yomthakathi imi kanjani. Kushuthi into engiyaye ngiyenze ngeke ngivuke ngime la phambi kwesitubhe sami ngihlala nje eduze kwendlela impela bese ngiyayibuka indlela ukuthi okay akekho nonyathele isicathulo esisana amaqophela amasha ngoba ngiyabazi labantu bala ukuthi bagqoka usize bani bonke ngiyabazi njengezinto ezikanje njengale satellite dish nje irustile so ngiyazi vele ngaphakathi decoder ayisekho ne TV ayisekho ayintshontsha amaphara so uma ngabe kune dish nje entsha ngiyazi lo muntu lo uya wazonda Zondi niyabona ke bakwethu abantu abanjengoZondi abangichukuluzayo usehambela nje manje weZondi awungitshene angikubonanga ke namhlanje uyochitha isikiki usunethoilet elishawayo endlini niyezwa ke usefaka ithoilet elishawayo manje angibonanga ngisho imoto izodeliver abantu abanjena ke abangichukuluzayo njengoZondi bese ngiyacasuka ke mase ngicasukile. Hawu. Hey. Owenyawo. Sotobe. Nangu ku Rasta lo engikhuluma ngayo indoda yama perfume. Oh. Awungitshena. Umthetho wakho ungenza isihlemu uthi indoda yama perfume uhamba ne celebrate. Ukhuluma ngani manje Sotobe? Uhamba ne celebrate unicatha ngibona ukuthi uLucky Dube lo. Hayi. Akusiyena uLucky Dube lo Sotobe. Umabhiza lo. Awukahle wena uyaza lo. Hayi. Umabhiza mina ngiyamazi umabhiza akanalo i-thread elide kanje umabhiza. Hawu. Khuluma phela nomabhiza. Nabona ke babukeli umuntu ongicasula tu umuntu owenza njengonyawo ongenza isilima la phambi kwami. Yabona sofela ubala ke la. Hayi cha. So umuntu ongenza isilima njengonyawo umenza kanje. Malume manje fa uqhubeke phela malume ama challenge ama challenge lalela i challenge asiyenze kuyena lo yabona how cash content pa shanda pa bare Sotobe ki star. Hawu madoda, hawu mama, wafika uright sithanda sami. Ngi-right babe, unjani wena? Ah ngiyaphila. Hayi iyagqilaza indlela ezangakini awukwenza nje usheshe usitholele imali ukuze uzokwazi ukuthi ulungise indlela engena la ekhaya. When your legs don't work like they used to before. Hey fusa kucele man. Udoti umuntu odlalayo. Hawu mfowethu, wena nje uthi angidlala ingoma eromantic njena. Ey yabonda man, awuyezwa le ngoma oyidlala ukuthi igudla mina. Ubafo, ayi angihlaziya ngake bafo uthi izobe lolu hlobo. Hayi mfowethu unxese kuleyo ndawo mfowethu. Bafo, ngicela ukuthi wenze kanje. Awuvene uhambe nje uyosithengela idrink esitolo ungasheshi ukubuya ngiyakucela please. Hayi bafo, hayi ngoba ikhona imali la khululeka. Mana indaba uthi angashesha buye. Bafo, phuthuma. Baby, ngenzela phela ukuthi simfonele kahle ummeli singaphazamisi umuntu. Oh, hayi sesingaqala ke simfonele khipha ifoni sithanda sami sibe Hayi ke kuyashisa baby, asimfonele ngaphakathi. Awungiphushe singene endlini la mama. Ushefile angithi? Ey, yeah, shefile. Okay. Danke mshefa. Wemshana lalela ka. Uyabona make ngangayithola imali ngalento yakho kulowo ungilandele endlini ungilandele emnyango ungilandele yonke indawo lengihamba khona. Uzokhomba umuzi onotshwala. Uyabona amabele enyoka ngiyakutshela. Hayi malume, khululeka malume, yazi uzopopa kule shandisi malume. Yazi wena kuphela malume oshaya le content. Kanti futhi mayisiphuma le mali izokulekelela phela ukuthi usize ingane yakho kodwa uphinde usize noThembekile. Imaki ingane kaba. Leya ngane yakho le. Hayi malume phela bese ngisho uyabona since ingane siyishare singakazi ukuthi ubaba wayo ubani yabona ububamba isikhundla. Hayi isikhundla kanti nawe ungasibamba. Hayi. Lalela ke ngifuna ukubuyela endlini manje. Awungene ngaphakathi wenze sure ukuthi uflashile ngoba angifuni ukungena lapha endlini ungaflashile. Awu malume, kanti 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 indaba yethoyilethe awuyilungisa nini? Yindaba mina mangithoyiletha kuflasheke wena kungaflasheki. Hayi, wawuthi kuyolungisa malume. Hamba. Mangaflasheka ukhe nangebhaket uthele. Hey mama, uyawushaya ureverse. Ashubile ngempela. Yo, hey mama. Ngihlibizela nefrontal yami. Hayi mama, hey wangisiza bengiyidinga lento yo. Khona bekubhizi sithando sami. ha? Manje phela sesiqedile bebe awufonela ummeli lapho phela simuze ukuthi uthini. Ummeli wani manje, ummeli muphi? Hawu, ummeli wakaRafu. Oh, usho ummeli, mmeli, mmeli, mmeli. Eh, ummeli wakaRafu. Mmeli ngqo. Eh, Hayi, awu mfowethu, Bafo. ngokuthi nje hulukuqu la esitolo sengibuya ni niyadripha niyaconsa kanje nijulukile. Awu bafo, iphi idrink esikuthume yona? Hayi bafe liyashisa bafilanga kanti nezitolo zala zikude mfowethu. Hey, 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 hey. Ah, yabona ke bafo. Yazi bafo, sengifisa nje ngathi nje ngeke ngishawele nje izulu sibiya nami ngihlale kwi-hip change mangesitolo ngihambe nganayo imoto efana nale yakho mfowethu. man man ubani oshawa izulu manje? Awu, hey we baby. Unsele lo zibuye zithi ukumshiya. Akhuluma izinto ezingekho, ubuye abona izinto ebusuku akekho umuntu oshawe izulu. Ima-ke bafo, kanti nekhanda lisathathi yini kahle? Wena washawa izulu lasibiya wahlala Ah. kwi-hip change. Hey baby. Iqiniso lokho engizwayo. Ungamlaleli lo. Washawa izulu, hlula umjolo. Hayi lutho. Angishawanga izulu mina. Ngashayiswa i-truck ulonghosi. Ungabi yona into engicabangayo. Ungabi yona into engicabangayo. Ah, kuyona. Usungiphoxe kangaka, imini kabhayile ngalishisa. Ungiphoxe. Hayi lutho mama, ilo i-truck ngempela, i-truck eyayilayisha umoba iyona eyangishayisa. Hayi lutho mama. Hayi, hayi bo. Bafo siza. Bafo siza. Bafo, hayi GBV bafo siza.